2 1 N. Ngiyabingelela South Africa, akukho nakubingelela bafowethu. Ngiphethe nayi lethule umuntu othi Dlamini umsebenzi awuhambi kahle, ibhizinisi yikhombo le ayihambi yodwa ke, ihamba naso Sibunge. Uyabo, uDlamini lapha suke khona uhlale kugcwele inazi Sibunge lesi esiphinde sixoxe nemoya emibi makuthi khona abantu abasuke bekuthumelela nga something. Yisi Sibunge lesi ebese kuzoba yilezi washo zombili. Uma ngikwenzela ngo-15 kuphela. Lana ikhombo yokuvula umsebenzi, ukuthandeka, ukugaza umsebenzi, ungabe uyasebenza izinto ayihambi kahle. Into ebalulekile bafuthi imali, ukuthi imali mayibe khona. Ilokho kubalulekile ukuthi imali ayibe khona. Mina ke bafowethu into angidlile ngokukhuluma kakhulu. Kuphela mina bayazi abantu abeza kimi. Kulabe sesibaphelele Sibunge. Sikhona bafowethu Sibunge senzile. Neinduku lezi nazi eqondene nemali ngizonenzela ngo-15 kuphela. Uyafona 0727746107. Umzimkhalimali utholakala eSangro House, atholakala esiphambanweni, atholakala eMalukazi eRoad 5. Lapho engithola khona inamandla lento. Ngiyabonga.